Again. Namandla babo sezulwini siyawuthulisa umphefumulo wethu phambi kwakho nezinhliziyo zethu Nkosi siyazithulisa nezingqondo zethu Nkosi siyazithulisa phambi kwakho thatha indawo uNkulunkulu othoyingcwele ngoba ingeyakho sinikela Nkosi yamakhosi kuwe lesisikhathi size Nkosi ukuzolalela izwi lakho size Nkosi ukuzozwa ukukhuluma kwakho sizokwamukela imana lomphefumulo sizokwamukela isinkwa sokuphila uthena Nkosi Jesu odla isinkwa sakho esinguwe unokuphila okuphakade Baba uthoyingcwele ngiyakhuleka ukuthi ulehlise izwi lakho njengemvula lenisela umhlabathi Nkosi oyithi ngoba thina siyubumba maqede Nkosi lisimanzise siveze izithelo makungafani Nkosi yamakhosi ukuphuma kwethu nokungena kwethu guqula impilo zethu thina sonke siphakathi kule ndawo yenza Nkosi lokho okuthandayo Nkosi empilweni zethu nangempilo zethu lokho Nkosi yamakhosi owaqala Nkosi wakwenza esiphambanweni wazofela izono zomuntu Nkosi ukuze ukhulule umuntu ezonweni zakhe khuluma ngezwi lakho Nkosi yamakhosi usihlambulule ngalo sivule izindlebe ezikamoya Nkosi ukuthi silizwe siqaphele izwi lakho ngezikhathi zonke njengoMaria sihlale Nkosi yamakhosi enyaweni zakho sikhethe kahle sikhethe isabelo esingayikwamuka umuntu izinto ezikhona emhlabeni Nkosi siyazi ukuthi ziyedlula kodwa izwi lakho limi njalo kuze kunaphakade ngicela Nkosi yamakhosi ukhulume Nkosi njengokuthanda kwakho ngicela Nkosi uthulise konke uNkulunkulu othona amandla ngisho nemoya uNkulunkulu engazophazamisa kule ndawo ngiyayithulisa ngithuma esikhopeni Baba uthoyingcwele siyabonga ukuthi ukhona phakathi kwethu siyabonga Nkosi ukuthi uzokhuluma phakathi kwethu siyabonga Nkosi ukuthi uzolambula izwi lakho siyabonga Nkosi ukuzwa izwi lakho abanye Nkosi abasalizwa kulezi insuku abanye Nkosi yamakhosi sebevalekile indlebe ezikamoya kodwa thina Nkosi sicela usivule zona lezo ndlebe uJesu Kristu uyinkosi amen sizovula ke ngokusizwa inkosi incwadi yevangeli ngokuka Johane isahluko 15 siqhubeka nayo indaba yothando kodwa ke sizofunda lapha kusahluko 15 namhlanje
bese ke siqhubeke nayo indaba yothando. iBhayibheli ke lithi uNkulunkulu uNkulunkulu nesikhwele. John 15 soqala lapha kuverse number 12 kuya 14. uNkulunkulu nesikhwele. Yikho ke namadoda egcwele isikhwele kangaka ngafuna uNkulunkulu nesikhwele. Lithi iBhayibheli ngoba wathanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezwele yodwa kuba yilona lokholwa yangabhubhi kodwa abe nokuphila okungunaphakade. Bese ke lapha ku 1 John chapter 2 verse 15 athi ningathandi lelizwe ngoba akakwazi yena ukuthi athi ethande izwe nathi sizothandiswa ngoba unesikhwele. Yena mayithanda izwe thina masithande yena. Okwezwe kuzozenzekela khona ngoba sekukhona yena kithi. Ngamanye amazwi sizothanda abantu ngenxa ukuthi sekukhona yena kithi. Asizuvele nje sithande izwe engekho yena ngoba sizobe sesiphambene nentando yakhe ngoba uNkulunkulu nesikhwele. Ake sifundeke siqale ku verse 12 sigcine ku verse 14. Ngamagama ke abold athi ke umyalo wokuthandana. 12 yilowo umyalo wami wokuba nithandane njengalokho nginithandile. Akakho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu engimyala ngakho. Ake sifunde lapho verse 15 uthi ke angisasho ukuthi ngiyisinceku ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngitheni ngabahlobo nina ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Inkosi ibusise ukufunda kwezibayo. Lana ke sizwa kukhuluma inkosi uJesu ikhuluma nabafundi bayo. Ithi ke nangu umyalo enginika wona. Ngiyashumayela inkosi yathi babusisiwe bawukuthi nokuthi nemithetho ithi nabaprofeti bathi kodwa mase izokhuluma ngalokho ithi nangu umyalo enginika wona. Andike imiyalo yonke nemithetho nabaprofeti vele kulele othando. Yabona nje mawungabamba uthando noma ngaba kuthiwa imithetho ubungayazi ibingashicilelwe eBhayibhelini, kodwa uma ungayibamba nje la uthandweni ungazithola sowenza imiyalo esezwini ongayazi ngoba wenza uthando. And uthando ke uNkulunkulu uyadimanda kumuntu. Into yokuqala nje afuna ukuyiprova kumuntu uNkulunkulu esemdalile ukuthi uyamthanda yini. Ukuze akuprove lokho uNkulunkulu wamnikeza umyalo umuntu. And waqeda wavuma ukuthi inyoka ayithola ithuba lokuthi iye lapha na kuEva. Ifike izomkhohlisa imthembisa ukuthi uzofana noNkulunkulu. Uma nje eke waphula umyalo kaNkulunkulu uzovela afane noNkulunkulu. Kodwa kayibekanga ke kanjalo. Uyibeke ngendlela ecashile ukuze kungaveli ukuthi usozobe sephula umyalo kaNkulunkulu mayisenza lokho ukuthi ngoba usebenza kanjalo kusathana into zakhe uzenza ngendlela ecashile.
hey wabona ukuthi okay shuthi sengavele ngibe ku level kaNkulunkulu manje ngizodla wadla uEva noAdam wadla ngoba befuna ukufana noNkulunkulu baweqa umyalo kwacaca ukuthi uthando likaNkulunkulu alihlezi kubona ngenxa ukuthi bephelele uthando likaNkulunkulu baphuma ke endaweni kaNkulunkulu ngoba lo thando ilona elibagcine endaweni kaNkulunkulu bona nje bazohlala othandweni kaNkulunkulu bamthanda uNkulunkulu ngoba izwi lithi umyalo omkhulu kunayo yonke kwakubuza ummeli lapha ebuza ubuphi umyalo omkhulu kunayo yonke ithi inkosi uJesu umyalo wokuqala lo mnyaka wothando nomkhulu kunayo yonke lo wafika kuAdam noEva kodwa awufika ngutshela ukuthi betshela ukuthi ngumyalo lo batshelwa nje ukuthi yenzani lokho ukuze niphile ukuthanda uNkulunkulu kwenza intando yakhe ngithi ngoba ithi inkosi uJesu uma ningithanda nizokwenzani imiyalo yami so ngamanye amazwi uma usenza imiyalo kaNkulunkulu ukhombisa ukuthi uyamthanda mangaba ungayenza imiyalo yakhe uchaza ukuthi awumthandi so ngesikhathi behlula uAdam noEva ukwenza umyalo kaNkulunkulu babechaza ukuthi abamthandi umyalo wothando wokuthanda uNkulunkulu wokuqala kunayo yonke nje and wona omkhulu kunayo wonke kusho ukuthi mawuphule lo mthetho usenkingeni ngoba kuthiwa wona komkhulu kunayo yonke yikho kuAdam noEva baba senkingeni ngenxa yokusaba uNkulunkulu ke uJobe wawugcina lo myalo ukuthi wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho nangawo wonke amandla akho nangawo wonke umphefumulo wakho indlela leyo ke kumele uthande ngayo uNkulunkulu ayike kusho ukuthi uJobe wayemthanda uNkulunkulu ngaleyo ndlela ngendlela ukuthi uNkulunkulu waze wabhosta lapha kuSathane ngoJobe wathi yazi uyafika babika bonke abantu abenza izono kodwa awusho lutho ngoJobe wathi uSathane naye ngoba umprotectile angathunikeza impahla nabantwana imfuyo konke kumhambela kahle uJobe wathi uNkulunkulu okay shona ke kodwa ungathatha umphefumulo wakhe futhi ngamanye amazwi uSathane unawo amandla okuthatha umphefumulo womuntu ngaphandle ukuthi eyalo uNkulunkulu and umuntu osenkingeni umuntu odla izono kakhulukazi ke mangumzalwane usenkingeni ngoba ungadla izono bese uSathane athola ithuba lokuthatha umphefumulo wakhe uJobe uSathane wadedelwa kuyena hayi uthi asayihlalele kuJobe wafika umuntu egijima sekwenzeka ukuthi wafika ingane wafika imfuyo imbongolo izimvu uthi ngakaqeda ukukhuluma uzobika lo mbiko kube kuzofika omunye ezitshela ukuthi yena unombiko ophuthumayo kunalo kufanele azokweqela lo nolandelayo uqonda hayi lento ekhuluma lo angifuna kuyilalela nje kunenkinga enkulu esenzekile lapha uyazizwa zonke lezi zinto uJobe kusho ukuthi uJobe lelizwi lokuthi ningathandi izwe ngenxa ukuthi wayethanda uNkulunkulu lazenzekela engatshelwanga akathandanga lezi zinto zezwe ekade nazo nabantwana wavele nje wathanda uNkulunkulu lo myalo ke sikunikezwa inkosi uJesu lo ukuthanda uNkulunkulu hayi kuSathane wabuya kwathi hayi noma ngabe lahlekelwe izinto lezi ezilongezi nje umzimba wakho uphila uvele usazokukhonza ala nje mongaba nje ungathinta umzimba wakhe hayi yabona ke lapho hayi na kanjani uzobona uzokuthuka uzokushiya
wathi uNkulunkulu ayishona khona sizobona phela and ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu aze abe nalesi sibindi sokukhuluma kanjena ngoJobe. Kungenzeka ukuthi uJobe kuneyinkinga eziningi uNkulunkulu ayesemdlulisele kuzona. Yena uqobo lwakhe uNkulunkulu kungenzeka ukuthi wayesemhlole ngezinto eziningi. Wamhlola wawaphasa wonke ama-test uJobe. Kwaze kwafika la ebona khona uNkulunkulu ukuthi yabona uJobe ngeke angishiye noma kunganjani ngisho sengimnikele kuSathane. And lokho kukodwa ukuthi ame ngalendlela uJobe athanda uNkulunkulu ngalendlela kunikeza udumo uNkulunkulu. Ubani ongefisa mayifika ezulwini ukubona uJobe? Nami ngingathanda bazana ukufika ngimbone uJobe. Ngithi hey wena lo. Hey ya ndoda hayi cha wasiza. Ngabantu abaningi bafikile ezulwini ngenxa yakho. Bezwa nje ukuthi impilo yakho yabanjani. Bathi behlelwa yinkinga bavele bakhumbula uJobe. Ngoba uJobe wayemthanda. Indlela emthanda ngayo uJobe uNkulunkulu wayelingwa futhi. Yabona uSathane noma angithi ngeshwa lithi iBhayibheli thina madoda sihlalisane nabesifazane ngokwazi ukuthi izitshe zekuthaka. Khala lingididi impela lelo verse ngibona abazali yabanje njengamanje abazali abaningi abesifazane ngangidideka impela ngisenkonzweni ukuthi angi-understand. Amadoda nje ungawabala impela yabona nje ngathi sengibona ukuthi bangakho amadoda ekhaya kodwa abantu besifazane ngake ngime ngisabala ukuthi bangakho. Kodwa uSathane ubasebenzisile abantu besifazane. nakuJobe wabasebenzisa. Yazi uSathane umhlupha uJobe wamthathela zonke izinto. Ngoba uyazi ngikushiso lokho ukuthi bomama bantu besifazane qinisana emkhulekweni uNkulunkulu nibizele ukuthi nibe omama besilile. Yabona manje ngaqinisa lapho ngeke nibe izitsha zo. Yabona uthi uPaul amandla kaNkulunkulu abonakaliswe ebuthakathakeni bethu. Ngamanye amazwi ubuthakathaka lobo obonabo ibone kumele kubonakale ngabo amandla kaNkulunkulu. uSathane ngazi why engamthathanga umkaJobe. Noma efuna ukusebenza ngaye angazi, kodwa siyamthola esesebenza ngaye futhi. Esefika uSathane lapha kumkaJobe ethi yaphuna ke manje. Futhi uSathane cishe wayesehlulekile into eyiningi. Awutshela umkhwenyana wakho ukuthatha uNkulunkulu khona zofa. Yabona lenkinga abhekanayo ngcono ukufa. Ngicabanga ukuthi wayeseshilo nayo uJobe ukuthi yazi ingcono umuntu ongasekho emhlabeni ngomuntu ophila manje nje. Hawo vele uSathane wakhuluma nomkakhe. Uthi ayabumtshela. Njengoba Eva wafika wamnikeza ukuze Adam ngithi hamba umtshela, wafika wamtshela. Ngenxa ukuthi umyalo oqala uthi thanda uNkulunkulu wakho. Hayi umkakho. Cha, iBhayibheli lisitshela ukuthi madoda thanda nomkeni. Kodwa umyalo oqala ukuthanda uNkulunkulu oqala. Before ngithanda umkani kufanele ngiqale ngithanda uNkulunkulu. Hayi wavela uJobe yabona kwesifazane oyisula. Ukhuluma kanje. Oyisula. Ngoba uqala ukuhlakanipha kukumesaba uJehova. Nakhona lokho leli verse lokuthi uqala ukuhlakanipha kukumesaba uJehova. uSolomon wayengekho ngesikhathi sikaJobe. Ungazi ukuthi manje uJobe ngenxa yokusaba kwakhe uNkulunkulu wenza izinto, akhuluma izinto ebezisazoba sezwini sizibone. Thina sizenza ngoba sesizazi kodwa ngenxa yokuthi nje bethanda uNkulunkulu. Ezinye izinto zavele zazenzekela nje kuJobe. Bengisakhuluma ngomuntu wesifazane ukuthi namhlanje usafika uthi yidla ndoda. Uthi uJobe ke lapha kuJobe 31 verse 1.
sengaze ke ngenza isinqumo, ngenza isivumelwano namehlo ami ukuthi ngingayibuka kanjani intombi. Ngiyacabanga ukuthi bathi mathi aphuma endlini labo bafaka iqephe, labo bayimpintshile ngeimpahla zabo. Waze yabona uJobe ukuthi hey, nginonkosikazi impela kodwa bayisilingo laba bantu. Manje sengenza isinqumo nje ukuthi uma ngimbona, hayi ngamane ngibheke nini. Ngoba manje mangingambheka ngizoba nenkinga. Ngenxa yani uJobe wayemsaba uNkulunkulu. uJobe wayemsaba uNkulunkulu futhi emthanda. Ithi inkosi uJesu yilo umyalo wami ukuba nithandane. Kodwa kuthando lokuqala before sithandane sithanda uNkulunkulu. Kodwa futhi asikwazi ukuthi sithi siyamthanda uNkulunkulu sibe singathandani ngoba cha siloko siqamba amanga. So ukuthanda omunye umuntu nokuthanda umzalwane wakho kusinikeza iclue yokuthi kungenzeka ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Akungiqinisekisa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu kodwa kungenzeka ukuthi kuchaza lokho ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Ngoba omunye umuntu uba nokubele nje bemvelo. Kodwa hayi ngoba nake ethanda uNkulunkulu. So ke yikho ngithi ke kusinikeza iclue ukuthi uyamthanda uNkulunkulu uma uthanda omunye umuntu, uthanda umzalwane wakho. Lo myalo ukuba sithandane. Abesethi ke njengalokho nginithandile. Nanzo ke inkinga enkulu. As I loved you. Oh, kathazo ke. Kulindeleke ukuthi noma kufanele ukuthi indlela engithanda ngayo mina nawe ongithanda ngayo kube yilendlela inkosi uJesu ekuthanda ngayo njengomntwana wayo. Uthando lwenkosi uJesu mina ngiyimi nje luyangimangaza ngoba angizalwanga ngilungile and angithanga mangamukela ivangeli ngaba perfect. Ngilamukela ivangeli ngashayela ngapha ngashaya lokho kwaba khona into nje ezongiphinda nje ngishaya bize ngithi kodwa Nkosi ukwenze njani ngizokwenza njani. Kodwa amandla eNkosi abonakaliswe ebuthakathakeni bethu. Why la ngenza isifungo khona noma isinqumo uthi yabona ke manje angizohlukana noNkosi. Ngizoyishaya lento. Angeke kuphethe yona phela manje. Ngoba amandla eNkosi abonakaliswe ebuthakathakeni. INkosi ikuvumele ngabomo ukuthi ube nalobo buthakathaka kunakho ukuze ugijime kakhulu kuyona. Ngoba amandla atholakala eNkosini hayi enyameni. Akatholakali kuwena nasengqondweni yakho. Nasekuthandeni uzothatha isinqumo sokuthi mina ngizosicontrola ngokuthi nokuthi. Yabona lento ekushayayo ikuthuma kuNkulunkulu. Ukuthi yabona ke manje qinisela lapha emkhulekweni manje. Uqinisele ezwini ngoba zimbili izinto ezokugcina ukuthomba. Amahubo 119 verse number 11 ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. uMateyu 26 verse 41 khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Yayibona indaba. So manje kwangibiza ukuthi angihlale ngibe umuntu okhuleka njalo ukuze nqobe amandla eNkosi asebuthakathakeni bethu. Bengithi ke ngimangazwa indlela iNkosi engithanda ngayo. So ivumela zonke lezi zinto ezibhlungu ezinzima kulezi insuku. Ngiyayibonga ngiyangibheka into ebhlungu engehlelile nengehlela yazi ngithi iNkosi yazi bengingaboni ukuthi kanti ubungihlelelele okuhle kangaka
and kunenye into ngisekule ndaba lena kade ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ngihlale ngisho ukuthi wangitshela ngithanda kuphenduka kudala ukuthi ufanele ngenze umsebenzi wakhe kodwa ngiqale few years ago ukwenza umsebenzi wakhe. Elmase ngiyibuyekeza lento yilokho engikhombise khona ngalelo phupho lokho sengibona kwenzeka namhlanje. More than 20 years angizange ngiyihluphe nakanye ukuthi ngingene emkhosini ukuthi lento ungitshele yona ke Nkosi isizoqala kanjani nini nani angizange ngihlupheke ngithi ha kodwa Nkosi wangithembisa iminyaka lento lena ayikakenze zange ngihlupheka ngakho. Kunezinto uNkulunkulu angithembise zona eza lokhu kuphila. Hey ngithi ngitshela ngifuna makwenzeke manje umuntu ke lo okaNkulunkulu akanandaba na hayi noma ngayithathela isikhathi sakhe nje hayi angikhathazeki umuntu nje ubheka nje kwalokho kuphila. Ngabona ukuthi uyazi ave sibhayasi nasemkhulekweni yethu asiyihluphi nje ngokukaNkulunkulu ukuthi Nkosi ke kuzokwenza kanjani lokho sokushilo kumina ha kodwa lokwenyama sigijimisa phambili khona kukho konke ke lokho Inkosi isithandile inothando and ngiyabona indlela ekwenzeka ngayo kulezi insuku ukuthi ungathi sekuzokwenzeka ingxenye yesibili lephupho la leli la more than 20 years mangibuka indlela ekwenzeka ngayo siyeza kodwa ngisho engitshela yani indaba yami noNkulunkulu kodwa ke mase kwenzeka ngicabanga ukuthi ngizonikhumbuza ngizonitshela ngoba kuzoba ne-effect kimi mase kwenzeka. Ethi ke Nkosi uJesu njengalokhu nginithandile thandanani. Yona ke Inkosi into eyayenza ithe iyinkosi lapha phezulu ezulwini. Ihlezi noBaba ezulwini inethezekile kumnandi ikhonzwa yingelosi. Mangaba nje ifuna ukukhuluma noSibanibani emhlabeni bethumenye ingelosi Sibanibani habe Sibanibani ufika uthuthu lapha. Washo ukuthi uNkulunkulu bathandile abantu bakhe. Ngike ngasho ngebhiki edlule ukuthi uthando lukaNkulunkulu lwamhlula. Wazi noma wathi esenqumile ukuthi umuntu mayedla kuleya muntu uzofa nokufa kodwa wasevela indlela waveza indlela yokuthi umuntu aphinde aphile futhi. Wayiletha Inkosi yamakhosi ngoba nayo isithandile. Yahlala nomuntu yaphila nomuntu yabalekiselwa engozini kuthiwa mayiye eGibhithe ngoba izobulawa iphethwe inceliswa laphayana kodwa umdali wezulu nomhlaba ngenxa ukuthi esithandile ezele ukuzothwala izono zethu ezothwala amahlazo ethu. Ilolo hlobo ke lothando Inkosi uJesu efuna ukuthi sithandane ngalo. Ukuthi uhambe nje uyothwala ihlazo likamakhelwane wakho. Likamzalwane wakho. Cha impela libonakale kuwena. Bonakale kuwena. Abathi mabekubuka abantu babona umuntu omubi kanti kungenxa yamakhelwane wakho. Sho kanjalo mahubo 15 ukuthi ubusisiwe umuntu ongamhlazi umakhelwane wakhe. Yazi nje ubukeke kabi ngenxa yothando. NjengeNkosi uJesu yenziwe umuntu ngenxa yothando. Kuthiwa ke lapha ku verse 13 akakho nothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Kusho ukuthi nathi bazalwane
silindeleke ukuthi sidele ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane bethu. uJohane egcizelela lento ku1 John ukuthi fanele sidele ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane bethu, ngoba sobe senza lento eyenziwe inkosi uJesu. Yikho ke ukholwa akusiyonto elula. Ngenxa ukuthi akusiyonto elula, kudinga ukuthi umuntu ahlale ezwini, ahlale emkhulekweni. Yizona ke izinto ezizosisiza lezi. 14 Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Mayithi ke singabahlobo bakhe usho ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu uma senza lokhu asiyala ngakho. Manje kuNkulunkulu uthi ke akamfihlelanga lutho, nathi ke futhi usivezele konke. Njengoba sivezele konke ke yingakho esingasasho ukuthi sesingekho, kodwa usethi ke singabantwana bakhe. Manje ke ngifisa sibheke ukuthi kanti uthando luyini. Sesizwile ukuthi fanele sibe nothando, sithanda uNkulunkulu ngeenhliziyo zethu. Luyini kanti uthando? Uthando ke siyathola lapha kwabaseKorinte bokuqala isahluko 13. Siqale nje lapha kuverse 1. Sihloko sakhona sithi ukudunyiswa kothando. Andike uNkulunkulu uluthando, kusho ukuthi kudunyiswa uNkulunkulu la. Kuthiwa noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, yithusi elincencethayo nensimbi, ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. 1 Corinthians 13 qala verse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, yithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Yabona ke lo myalo esishiwe nawo inkosi uJesu ukuthi sithandane, kusho ukuthi mawungenalo ukuthando nayo inkosi uJesu, ithusi ke noma ilokhuza ithini mangaba lifakwe idrink lapha yana, bese ulithi kanje lizothi khushu khushu khushu. Kodwa mangaba seli empty, kube khona nje mhlambe noma amatshe noma lokubanga lomsini, and awuzulidla leliya litshe, awuzuliphuza leliya litshe, lizokusiza ngalutho. Kodwa lokho right okuphakathi, hayi ku-right ke lokho, kuyaphilisa. Kuthiwa ke lana ke ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Inkinga ke insimbi encencethayo, yabona nje lapha emsebenzini engisebenza khona kunabantu, ngoba kuyatestwa umsebenzi masesiwenzile. Umsebenzi wakhe nje ukuzolalela ukuthi ayikho yini insimbi encencethayo. Speaking the slow, ayikho yini insimbi. Umsebenzi wakhe nje lo ubheke lo, ngoba ayifuneki insimbi encencethayo. Yabona kulabo abadrive imoto, mhlawumbe nongayidrayivile, mangabe usathi usadrive nje uzumsindo nje wensimbi encencethayo, hey uyethuka lapho ngayimisa imoto yoqalaza ngoba yabona njengoba sekunencethe insimbi nje konakele ke la. Hayi khona okungalungi la, ngithi ngifuna ukuya khona, hayi ngeke ngifike, angiboni uzweni insimbi nje incetha uzomsindo nje okungafanele ube khona. Umuntu kungenalo uthando unemsindo engafanele ngabe khona.
uyahleba khuluma into engenasidingo uma mgobhozi ngaphakathi kuyena kuphuma umsindo oncencethayo ngoba inkinga kulahleke uthando akanalo uthando lapha kuthiwa ke noma nginoprofeta ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke ngoba kuyacaca ukuthi kanti kusho ukuthi kunabantu abaprofeta abengenawo uNkulunkulu angithi khona kulezi insuku kunama-podcast omunye angazi noma ukuthi ngisuke ngakulalela ukulela masengibona amanga omunye uthi kuthiwani i-rapture izofika nini 24 ngoSeptember kulo nyaka omunye uyibala ngazi noma 3033 mana-ke labantu bobabili akekho othuthunye otshelwe usathane bonke bathi batshelwe uNkulunkulu anithi mina ngikwaziyo ngo-1999 bekuse high school ngamanga hawu angithi bengijwayele sibe SCO Student Christian Organization ngebreak cishe isiyodwa nje break thina nje sizoncisha ukudla makuphume break sihamba simkhulekweni lapha siyacula siyakhuleka sifundizwe sibuyele emaklasini abanye bawudlala bawukwenza into abayithandayo hayi ke besijwayele sibe iqoqwana nje ngenele ngoba lapha ko-99 esagcwala hayi ngiyamangala ukuthi yibo baphenduka abazalwane abantu bayaphenduka abantu sebaningi kangaka kanti hayi kwathi makuphela ilokhu uzimaqala u-2000 hayi ngokuhamba kwesikhathi sancipha futhi ngobani khona abantu ababeprofethile bathi ngo-2000 kwathiwa siyagwetshwa hayi futhi namakhompyutha azafakaza laba benza amakhompyutha ke ngicabanga ukuthi ikhompyutha yenza lento kuthiwa i-stack overflow idate nje kanyaka ka-2000 nje ateleka amakhompyutha ukuyifaka hayi nabantu babona ukuthi ayikhona cha impela unenkinga u-2000 kanti amangabhuqe bengisathi ke mina engikwazi inkosi uJesu yathi indodana yomuntu khona ke noma angithi ithe indodana yomuntu ngiyacacisa lokhu ngoba njengoba isezulwini nje indodana kaNkulunkulu ngesikhathi semhlabeni ibithi indodana yomuntu angazi ke njengoba isezulwini kodwa emhlabeni yayizibiza ngendodana yomuntu kodwa futhi kuyindodana kaNkulunkulu thena ke indodana yomuntu nayo uqobo nazi ngelosi azilwazi usuku lokubuya kwayo bese ke kuba nabantu bona banenhlanhla engazi ukuthi impela yona eyabo eyabanjani hayi angiyifisi ke leyo nhlanhla le nhlanhla edlula inkosi uJesu isemhlabeni ingalazi usuku lokubuya kwayo futhi yayiqinisile mayithi ayilwazi ngoba abathi baprofethile bathi isikhathi sesiphila kusona siwumusa bekumele ngabe sibuyile kusho ukuthi uma ngabe shilo lolusuku ngaleso sikhathi kwakuzophoqeleka ukuthi ungabikho lomusa ibuye ngaleso sikhathi kodwa ngoba naye yathi ayilwazi uNkulunkulu kuphela olwaziyo lolu suku kodwa ke kunabantu namhlanje abalwaziyo lolu suku angazi nami kanjani ukuthi bona futhi bangaphezulu kaNkulunkulu kwenkosi uJesu bakwazi ukuyoconnecta noNkulunkulu bedlule inkosi uJesu bengekho umuntu oza ubaba ngaphandle kwenkosi uJesu hayi anganastindi thoke lana ke noma ngaprofeta qonda imfihlakalo zonke ngikwazi konke noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba kepha ngingenalo uthando angintuyalo
ngoba nazi imanga lezi ngenxa ukuthi abantu bakho akusikho konke okuqhamuka kuNkulunkulu. uMose uke wafika lapha phambi kaFaro kwadinga ukuthi makakhombise ukuthi uthunywe uNkulunkulu kwenzeke isibonakaliso. Thatha induku yakhe uMose wayibeka phansi. Induku yenze njani? Kwabonakala sekuyinyoka. Nezanusi zikaFaro okuyikhonze zikaSathane nazo zathatha induku zazo zayibeka lapha nazo zaphenduka inyoka. Manje mawubona isimanga kuzokholwa ukuthi wonke umuntu okwenzeka isimanga ngayo suke senziwe uNkulunkulu. Empeleni uma ulifundisisa kahle iBhayibheli uthola ukuthi abantu abaningi uma ubheka lapha eMateyu 24 bazodukiswa ukuthi babone imanga nakwezinye indawo eBhayibhelini lapho kuThimothi. Imanga zona impela lezo izona abantu abazodukiswa ngazo. Angisho ukuthi imanga zi-wrong, cha. Zi-right izimanga noma ke imisebenzi kaNkulunkulu yamandla. Kodwa noSathane uyasebenza ngalokho ukudukisa abantu bakaNkulunkulu. Yikho ke kuthiwa la noma kangathiwa ke ngingaba nokukholwa okugudluza izintaba. Kodwa ingekho inkosi uJesu kimi noma uthando. Angiyinto yalutho. Makuthiwa kangiyinto yalutho, yabona into mangento yalutho kusho into efile leyo. Makuthiwa angiyinto yalutho kusho ukuthi ngumuntu okulahlo, ngumuntu wesihloko. Ukuze ngibe utho ngidinga ukuthi uthando lihlale kimi, ngibe nalo kimi lihlale kimi. Bene ngoverse 3. Kuthiwa ke noma ngabela abampofu konke enginakho. Ayabona ke leli lale ngidida ke. Ungathi wabela abampofu bese kuthiwe uthando awunalo. Ngeke ngasho mina ukuthi khona abantu abanothando lemvelo. Yabona kukhona abantu abakwazi ukuthi babele abampofu ngenxa yodumo. Hayi ngoba nakho bethanda. Cha. Bese kuyobizwa abantu bama-TV. Abantu bemedia ukuthi hayi usibani banonikele ngokuthi nokuthi. Omunye nganikela ngakho konke uyazi ukuthi abantu bazoba nesihe babuye bazonikela ke. So kusho ukuthi nokunikela ngakho konke nakho uma ingekho inkosi uJesu kuwena, uma lungekho uthando ungakwenzi ngothando lukaKristu, hayi nakho lokho kuzokufaka inkingi. Ngoba inkinga enkulu ila. Yabona lapha kuMateyu 25 ngaqala verse 31 sithola ukuthi ngokwabela abantu ungangena ezulwini. Kodwa lana sithola ukuthi ngisho usubabele abantu ungangena futhi ezulwini. Kanjani? Lithi iBhayibheli uma sona ngamabomu. Ngamanye amazwi umuntu olapha ezweni mayesenza kahle sabela abantu kodwa ezizona kodwa esabela abantu angangena ezulwini ngoba aboni ngamabomu. Wena ungumntwana kaNkulunkulu ungoni ngoba nakho uthi mina ngabela abantu ngizohawukela izothi inkosi uJesu ngangilambile wangiphukudla. No, akuzobalwa lokho. Kuzobalwa ukuthi uthando belukhona yini ngesathi senza lokho. Uthando lukaNkulunkulu. Ngoba umyalo oqala uthini ithanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Nangawo wonke amandla akho. Nangayo yonke ingqondo yakho. Nangawo wonke umphefumulo wakho. So siqala lapho nje. Singakafiki la ukuthi wabela abampofu ngakho konke nakho so wenze lokhu nalokhu. Sikhuluma ngomntwana kaNkulunkulu la. Noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe. Lokhuza amaSulumane akwenza lokho. Enze lento abathi ngesilungu i-suicide bombing.
umuntu mayofuna ukuyobulala abantu abaningi hambe nebhomu kulungile noma ngafa naye kodwa uzofana nabo bonke labo bakuleyo ndawo. Njengo September 11 yes September 11 angithi yes eMelika mhla 11 September ngangisencane lalini izulu azifike indaba ngamaredio ukuthi hayibo bafikile ngamabhanoyi bagibele ebhanoyi ngenhloso yokuzobhubhisa benze suicide bombing ngempela kwafa abaningi emabhilidini ngoba ibhanoyi lafika labhidliza amabhilidi. Shuthi ngamanye amazwi laba bantu noma lo muntu unikele umzimba wakho ukuthi makafe. Kodwa manje akayinto yalutho kusho ukuthi uyophelela emlilweni ngoba akakwenzi ngothando lukaKristu. So kunikela kwakho unganikeli ngothando lukaKristu noma noKristu phakathi kungahle kungakusizi. Kepha ngingenalo uthando akungisizi ngalutho. So zonke izinto esizenzayo kufanele sizenze ngothando. Ungenzi izinto ngokuduba ngoba akukusizi lokho. Ngoba ukwenza ngothando. Hayi ngosala sengimupha nje kade ngicela. Hayi ngosala sengikwenza nje lokho. Ngoba phela izwi lithi. Hayi mhlambe ngcono ukukhulekela uthando kuqala. Ukukhulekela nje ukuthi inkosi ngicela ungiphe uthando ukuthi yonke into engiyenzayo ngiyenze ngothando. Ngoba mangikwenza ngothando ngisho uthandweni lokho ikhona kuzobuya kuzosiza mina. Kodwa mangikwenza okuhle outside of love it's useless. Angeke kungifake ezulwini bese ngikwenzile qede ngingangeni. Asifaka nokuthandaza. Jesu ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi usebenzisile lo mzimba, usebenzisa lo mlomo. Nami Nkosi ngizwe usukhuluma ebengaqondi noma bengakwazi Nkosi. Ngibonga uNkulunkulu othona amandla ukuthi uqale ukhulume nami. Ngibonga Nkosi ukuthi ukhuluma nesizwe sakho. Nabakhethiweyo bakho. Nensali yakho nalabo Nkosi othanda ukubasebenzisa babatho ingcwele ngiyacela ukuthi uvuso wakho umsebenzi. Kodwa Nkosi indaba iqala othandweni. uNkulunkulu othona amandla ngicela usiphe uthando. Usiphe Nkosi umoya wokuthandana, amandla okuthandana, inhliziyo yokuthandana. Size silikhulekele Nkosi ukuthi sibe nalo luchichime. Uthando olungesilona uthando lwezwe. Kodwa Nkosi uthando lokuthanda abazalwane. Njengalokhu sizithanda thina. Nanjengalokhu Nkosi Jesu usithandile. Kuyinselele enkulu uNkulunkulu uthona nomusa ukuthi umuntu angathanda omunye umuntu njengalokhu wena umthanda umuntu. Kodwa ke Nkosi ushilo ukuthi okungenzeki kumuntu kuyenzeka kuwe. Ngiyakhuleka ke mnini amandla wonke ukuthi ulondoloze lona lo uthandweni lwakho. Umphuthando uNkulunkulu otho ingcwele. Nkosi yamakhosi kakhulu ukuthi sithande wena ngeenhliziyo zethu zonke nangengqondo zethu zonke nangeenhliziyo zethu nangamandla ethu onke nangemphefumulo yethu yonke. Sithanda nomakhelwane bethu njengalokhu sizithanda thina. Size Nkosi yamakhosi sithande nezitha zethu. Ngoba wena Nkosi usithandile siseyizoni. Usithandile siseyizitha zakho. Babatho ingcwele ngiyacela ukuthi uhambe nabo bonke abazohamba Nkosi beya eRichards Bay naseyinkonzweni ezahlukahlukene ngalesi sikhathi Nkosi sika July.
nabazosala Nkosi emabhrentshini nasenkonzweni zabo, ngiyakunxusa Nkosi ukuthi ubagcine ubalondoloze. Londoloza ke Nkosi konke Nkosi osiphe khona, kakhulu Nkosi usilondolozele ukuphila kwethu Nkosi kuwe, nokukholwa kwethu Nkosi ukwandise. Cela ke Nkosi ubusise lona lo lizwayo izwi lakho, umsize Nkosi, including myself, ukuthi silizwe silenze ngekhathi zonke, singabi ngabazikhohlisayo abalizwa kuphela, wena Nkosi obafanise nendoda esimula. Kodwa Nkosi sifisa ukuthi sibe yilamadoda akhela edwaleni linguwe Nkosi, lelo dwala elaba itshe legumbi, itshe lesisekelo, ecornerstone enqatshwa ngabakhi. Ngiyakunxusa ke Nkosi emakhosi ukuthi usilekelele ukuthi lona lo Nkosi akhele phezukwalo ledwala libe isisekelo sokwakha kwakhe. uJesu uKristu uyinkosi. Amen. Ayiqale kimi ngivuse